Ungahlala phansi. Ngabe konke kuhamba kahle? Mina into right. Bengifuna nje ukukhuluma nawe privately for a moment. Privately? Yes. Okay. Bengifuna sikhulume nge-adjustment kaMinenhle. Okay. Uyazi lo mntwana sensitive, very gifted. Kodwa nje iyodwa into engikhathazayo ngayo. Uthwele okukhulu emahlombe akhe. Ngiyakwazi lokho. Futhi-ke besikulindele. Uyazi ukuthi ubhale isenjani? Very emotional. Mayelana nomuntu oshintshe impilo yakhe? Yebo. Ngingayifuna? Yini ndaba kunenkinga? Ngaphambi kokuthi uyifunde. Bengicela ukukubuza something. Okay. Ngabe uMinenhle umazi isikhathi esingakanani umyeni wakho? Since bahlangane eHouse of Hope. Are you sure? Yeah. Yini ndaba wayengibuza lokho? Yazi ukuthi ngesinye isikhathi abantwana bayaye baveza izinto ngokuyibhala phansi. Abangakwazi ukuyikhuluma ngomlomo. Uvezeni? Lesithombe yilesi ahlezi esifihla. Uyazi ukuthi ubani loyo? Uthi is her late mother. Late mother? Yes. Kodwa bathi uma wakhe washona ngasikhathi emncane. His wife. Okay. Ungaphandle. Kancane nje. Uzohlala phansi. Mrs. Sibuthelezi, please. Handle this carefully, please. Ingane le. Usale kahle.